Kadi vijora sam nalenda ya nifeza kelezo mnyu mudu katere bali. Uyimisil? Ay ngiyambona yazi. Ngiyambona. Sizelana ngokuzophusha lebrand bafethu imini Africa usungulayo ukuthombisa kaBlontsho lobusi lobu ngizohlala ngithanda nambe ngibone ukudelela ngabe lebrand ikhuleke yaphambi sewona bafethu la ngoba ukugcina Ay umbrella wako sio. Ebelunga magange. Oh maganga. Oh phela mina ngimswati so izola ngithatha amaganga lonke. Kujima. Oh, mimi ngomba Afrika. Nitakumfumazi nena. nasi yangu tabao siambishale mbona nasi yangu tabao siambishale mbona nasi yangu tabao
ukulibela bafana. Angidlali impela njalo. Yebo. Hayi bo. Kwazela lokho mina. Uhlala kuphi? Uyakhona nje manje. Hayi bo. Awuhlala ethi. Balaphi? Nobani? Umshiyeleni yena? Hayi bo. Ngizwani la manje?